Nginibingelele kuphinda kuphila nibukele khona eMTV channel ominikayo ngumsizi ngumfana kaNtshangase ngiphuma phansi le kwaNongoma kwanhlamvu yesibhamu engakanani ngoba nasembanjweni zendoda iyenele. Namhlanje bafowethu ngithe asikhulume ngensizwa eyazakhela igama kakhulu kubantu nokuze kube yinamhlanje umaskandi nomculo kamaskandi awuphelele uma ungakhuluma ngegama layo. Okumgqumeni ukhulekani kwakhe umfokakhumalo ongasekho emhlabeni. Siyabona nabantu basakhuluma ngayo kuze kube manje. Namhlanje sithe sidonse lana iy'nsizwa zangakubo ukuthi zimazi kanjani. Nanobuholi bakubo ukuthi uMgqumeni bamazi kanjani. Ngiyathemba ukuthi uzothi uma ubuka le clip-ke bese uyakhumbula ukuthi uMgqumeni konje ibhova lakadikadika lalobani. Ngiyacela ukuthi uma ungaka-subscribe lapho ku-eMTV channel usubscribe ukuze uzokwazi ukubona uma sikwenzela izinto ezinhle. Okwamanje ngicela ukuthi nibukele nangu umholi weyikhansela likaMgqumeni, wayekhansela kaMgqumeni ngasho njalo ngaleso sikhathi ukuthi uMgqumeni bebemazi kanjani nanokuthi yini abebeyithanda ngaye. Ngiyacela-ke ukuthi usubscribe ujabulele ukubuka i-clip. Ngiyabonga. Abo abafowethu kancane nami ndona sithenjwa nebandla lakho noma uzonke nje ake ngithokoze uqosha lethu njengesandla senduna yasendlinkulu njengokhansela ke walendawo yala esigodini ezintabeni. Ngisho ukuthi nami ake ngibeke nje ukufishane ngalo mntwana hlezi njengoba sihlangene lapha ekhaya nje ngobuhle ukuthi kahle kahle lo mntwana onjengomgqumeni umntwana okhulela la uzalele la wakhulela la ngisho abazali bakhe bazalelwa la bakhulelela uyise nje mayethi makhawe akushowe kwasho isemkhulu lokho uthi makhawe kwakuliqhawe-ke insizwa ke sikhule nayo mina bengingemva kwayo kodwa nje ngimfikile kwesheleni intombi kwakuyiligcokoma ngendlela eyisimangaliso ngokungithanda futhi umuntu akaye nomoya ophansi umntwana wakho uma hayi lokhu kokudlala la ngaphansi kweMpofana phakathi kwemiza kona nesikhulela khona nje. Ngisho ukuthi-ke kwekudumaze engilila ngama uthola uzwe nje inkulumo engesikho kwakha bese kuba khona abaqhamuka bethi hlezi khona umuntu ongaziyo usicakeka nje uthawu lo muntu ngoba simazi umsuka wakhe nabazali bakhe qhamuka nje ukukhuluma kusho ukuthi-ke kusibuka kulezi izinto ke seyihamba-ke nezinto ey'hamba nepolitiki ipolitiki nayo iphuma eceleni kodwa nje engunxusayo mina ukuthi sizwe asithi makuvelela abantu bakithi nezinto ezinhle sikwazi ukubancoma ukuthi laba bangenze khona kahle sibagxeke phela ngokubakha engingakusho nje impela kahle uma ngizwisa ubuhlungu njengomholi nje walo mntwana uMgqumeni nangomholi walesizwe sesifunda sakugqobanya sonke jikelele ngoba kahle lokuthi kwagqobanya kufanele nikwazi kahle ukuthi yini ugqobanyawo sifunda lesisakithi la kwaNtombela mase kubuya nokweyigodi lesi sigodi kuseyintabeni la esibayeni esikhulu silusapho odla amabhelebhele lapha ngisho khozini kade ngeke ngikusho lokho ukuthi siqhamuka phi thina mangisho mina ngiqhamuka eMgqumeni ngisho ngoba siqhamuka sesigodi sinye la endaweni eseMpofana phansi kobuholi lobo bakwayihlale nenduna unene njengamanje okuyena umuntu oyisihlangu manje sale ndawo. Ngisho ukuthi-ke lokho kwekudumazeke busuzwa izinto nje engesili iqiniso futhi engezi ebuholini ngoba kufanele ukuthi uma kukhona inkinga eyinkinga iye ebuholini khona induna yamacala ikhona induna yezinsizwa sikhona thina njengamakhansela njengenkomiti kazwelonke lesifunda sonke jikelele
angikwazi ukukhuluma ngikungukuthi nje sekukhama ukuthi uMgqumeni akaziwa kwafika abantu abafika bambuza bambuza njengasenduneni konke induna lokho futhi ukuqabanisa induna nesizwe sayo noma nabantu abaphethe umuntu mayithi ngafika ngambuza enduneni nezinsizwa ngafika ngambuza kumama othile ukhatha abantu endaweni behlezi bengacabela akusiyoke into ende umculo kuyinto enhle kakhulu futhi uligugu lakithi kwaZulu jikelele siyohlale siuncoma namanje ngeke ngicabange imbodlimane manganitshela ukuthi siqhamuka nomculo kaMaskandi kuzuzu lapha umculo kaMaskandi ubhodloza akawuthanda kangamculo awudlindobalisa kwayekethi ngelanga lo muntu ombulala yomdinga kusasa lonto leyo engizwisa ubuhlungu ngoba le ndawo yakithi yayise nokuthula ngendlela esimanga ngangakwazi ukuhamba bena lengcovana kodwa nje ngingusholeza ukuthi amagama asho induna insizwa anohlale niwabhekile niwabheka lunwazi lo magama ukuthi ke aliqiniso ngisho ukuthi ke akufanele ukuthi kuthi emculweni bese kufakwa izinto ezukuxhaphazana nokudelelana nokudelela obunye ubuholi bese uthi ma nikhomelana ngomculo noma ngani nje bese nifaka ubuholi noma bese nifaka abantu bakulo ndawo akufanele ngisho ukuthi ke ngeqiniso nje geleke mina njoba nje ngumkhwekazi ebisini ngiqonda ukusho ukuthi kufanele ukusizwe sikwazi nami mina ngisukuma nokuthi la kulamagama esonke inkulumo esishola bengifisa mina ukuthi lapha emculweni ake sithi sibuholi nathi ngoba siyawulandela umculo sikwazi ukubalamula abantu mase kuukuthi sebekhuluma izinkulumo eingasakhi ngoba kufanele isizwe sibhidlile futhi isizwe sakheke ngisho ukuthi ke muzi wendaba asikwazeli lokho angazi ukuthi kuqhamukaphi lokho ukuthi uMgqumeni akaziwa lapha njengoba kade besho ubaba wakhe umaqhawe la kwakhumala endwendweni umama wakhe ungenzeni la ekhaya emandlweni sazi ubaba wakhe umkhulu wakhe usomdisha uthi kade umuntu emanze buyekhulela umkhulu wakhe lo ngempela sazi yonke futhi ube umuntu obephethe insizwe eliqhawe ubaba usomdisha insizwe siyalala iqhawe ebelaziwa engithi namanje lalikhona lilale kahle ngoba ubuholi bonke lobo bunye obukhona nje njengeinduna nje zisithatha khona isandla zisithatha kuyi isandla ngeke ngibabale ngibaqede abaningi ababuqhawe bala esigodini entabeni ngisho ukuthi kemuzi ngelinye ilanga sothi masibona izinto zenzeka sikwazi ukuthi sikunqande sikubone sekwenza uhle nevana umculo ngushayela ihlombe madoda ake siushayele ihlombe umculo kaMgqumeni 1 2 3 ngelinye ilanga ngeke ngafisa ukuthi mina engathi ngaze ke sithola ithuba lokuya emsakazweni ke siyokwazi ukuthi nasemsakazweni nje ngoba siyalalela sikwazi ukuthi siqazulule ukuthi ayibheke izinto ezakha abantu ayibheke izinto engasakha abantu umculo muhle kodwa nama ngikusupport lokhu kokuthukana bakwethu ngikusupport umntwana njengoMgqumeni nje ngeke ngamkhuza mina ngathi nacha ndoda ungathathi ngokucasulwa noma ngelokhuzana nawe kwehlise hlezi ukusho ngamagama angahloniphi ngoba kufanele kuliqiniso lokho umuntu ukukhuzwa bakwabo ukhuzwa nabuholi bakhe ngiqonda ukusho ukuthi ke wonke umuntu engathi ngobuhlangothi bobuholi jikelele ngoba sisizwe sodwa engathi nomunye ngamkhuzwa nowakwabo nongakuba amnqande mase ekhuluma izinto engasakhi ngoba bakusazwela mase kufika kwabanye jikelele abekho umuntu engahlalanga naye mina ngishegole ngibazi bonke abantu nangezinto ezinhle sikhonza ingoma futhi ke sithanda izinto ezinhle ayizimnandi ayingeke mina angikhombula ukuthi khona uthanda into ezimnandi ngoba ezimnandi uzothanda nengasafanele ngifuna ukwazi lokho bandla ukuthi ufuna sithanda izinto ezinhle nezinenhlonipho ngisho ukuthi lesizwe ke ngiyakuthokoza nami ukuthola leli thuba lokuthi ngibeke ngalengane lo mntwana uzalelwa lapha kithi futhi ukhulelela ayikho indawo akakhulele kiyo ukhulelela ngaphansi kwesigodi sezentabeni muzi nami ngokufishane ngiyayithokozela sizwe ngicela ukuthokoza